Owesilisa waseThekwini nowanqoba isifo somdlavuza uzama ukuqongelela imali yokuthi kwakhiwe isikhungo sokwelapha lesifo endaweni. U-Bala Gangiah oneminyaka engamashumi amahlanu nesishiyagalombili ubudala, ongunjiniyela osewathatha umhlalaphansi, kanti usehambe ibanga elingamakhilomitha angamakhulu ayisithupha e-India njengoba esiza abantu ngomdlavuza. Gangiah kanye nomngani wakhe uJay Mudley baqale uhambo lwabo eIndia ngoDisemba wonyaka odlule. Baqala ePondicherry, bahamba amakhilomitha angu-35 kuya kwangu-40 ngosuku. Baqeda uhambo lwabo olunzima lwezinsuku ezingu-17 eKochi. Lolu hambo luhehe nezinye izinhlangano ezilwisana nesifo somdlavuza eIndia ezibaseke kakhulu. Izinhlangano zakuleli yazwe zihlanganyele nabo ukusabalalisa ulwazi ngesifo somdlavuza. Chester Hospice came up, all right? And we went there and we had a look, and it's we found out to be a credible organization. They've got 30 volunteers that work there free of charge. Patients come in there free of charge as well. And we just fell in love with what they did. And we said, okay, we'll dedicate this walk to the hospice. And while we were walking in India, we wrote up to the Rotary Clubs of India, and they were quite happy to host us. And it was suggested that we walk for India Cancer Society as well as a cancer awareness program up there. UGangiah useqede imijaho yamabanga amade engu-20 okukhona kuyo ne-Comrades Marathon. Ngo-2018 waqala intaba ende kunazo zonke e-Afrika iMount Kilimanjaro ngemuva kwezinyanga eziyisithupha elahlekelwe inso ngenxa yomdlavuza. Londi Khadebe, SABC News, eThekwini.